Uyajabula umphefumlo kimi ufana nesibukwe ngathi ungahlala useduze nami. Usungikhonzele bafwenu usubaxoxele ngelinye ilanga ngiyoba usibali funa ukuba usibali. We mama. Yazi angazi, angazi, angazi ngempela futhi. Kodwa ke nje enhlizweni, engqondweni nasempilweni ke nje uqobo ngokhethekile. Magumbamane omhlaba senginganqamula izinkalo nezinkala amagquma namathafa ukuze ngithole intaba ende kunazo zonke ngime phekwayo ngimemeze. Ngikhethile. Hallo. Ngikhethile. Qhakaza nkanyezi uhlobisa umhlaba. Sengisitholile nesitifiketi sokuba umantshingelane. Ngifuna ukugada inhliziyo yakho ubusuku nemini lami leli toho ngiqashe phela mama. Hayi suka. Mina noma sengingafa ngesihogweni ngike ngalibona izulu kuwena uma umamatheka. Ngiyakuthanda uyezwa. Ngizwe kuthiwa bekunokhetho waphuma phambili ngiyakubongela. Kusukela manje kusuyikhansela lenhliziyo yami. Qala kulungise ntombi, imizwa ifuna okungokwayo ungabusathembisa. Uma uhluleka futhi kulungile ayikho inkinga. Vele ngiye ngizwe bethi othandweni kumnandi kakhulu uma kukhona owenzeka isilima. Uma ngingathi umuhle kunabo bonke abantu besifazane ngabe ngikushaya ngemfe ephindiwe. Nibaningi nibahle kodwa lobu bakho mina buyanganelisa. Uwumlando omuhle wothando ongene wagxila ey'ndlebeni zami osekushoda nje ukuthi wena uzokotiza ngoba likhalile necilongo labadalelwe nasisabele mngami siyabizwa. Kuncane kakhulu engikwazi ngothando. Engingakwazi ngifuna ukukufunda nawe ngendlela ngoba nakho lokho engikwaziyo kuyimicabango yabanye abantu. Mina bengicela ukuthi siqale ethi inyathuko uma kungenzeka. Angikho ngcono kunabesilisa osukwahlangana nabo ngaphambilini. Nami ngiyinja, nami ngiyawaqamba amanga, nami ngineqeqebana labesifazane engibaphula iy'nhliziyo kaningi. Kepha kuyisifiso sami ukukuthanda ingunaphakade noma ngingenayo incazelo ephelele ukuthi kambe ukuthanda umuntu kuyini. Kungenzeka kungakutholi konke okufuna kumuntu wesilisa kumina, salusuthatha uqobo lwami. Ngifuna ukuqamba igama engizokubiza ngalo ngedwa. Inkinga ngingalitholi elihle njengawe mngami. Ngoba naleli langabi lothando elisenhlizweni yami lingenza ngifuna ukukushela njalo. Ubucobuhle obuhamba ngabili mina nawe ke subufakazi balowo mbhalo. Ekhaya ke sikhule ngokumazisa umdali. Kungensuku zatshwala omalume bazokhuleka uma bengena kini. Ifinda silibophe ngey'nhliziyo linokungidida leli lasey'nkantolo ngoba kungenzeka sigcine sesishayana ngiyayisaba izinto ezenziwa abantu bamaringi. Uyikhaya uwedwa. Nginekhaya kuwe ngithola ikhaya kithi. Ngifuna kwenziwe ngathi example emazulwini ingilosi zisibuke like Nca kodwa laba ngikuthanda ngaphe kokukuthanda hey we mama yazi angazi angazi hey angazi ngempela futhi kodwa ke nje enhlizweni engqondweni nasempilweni uqobo ngokhethekile Magumbamane omhlaba nginganqamula iy'nkalo ney'nkala amagquma namathafa ukuze ngithole intaba ende kunazo zonke ngime phezu kwayo. Ngikhethile. Hallo. Ngikhethile.